Awufundisayo uVabakshni Maharaj. Asithi nginaleli bhelunde lami elikhulu abayibiza nge-balloon. Abantu bagibela nje bandize bayele phezulu ngebhaluni leli elikhulu elifutha ngomlilo ngezansi. Asithi uyacabanga ukuzibuza ukuthi ayibu uma selibuye leli bhalunde ukufika kwalo ngezansi kuthatha isikhathi esingakanani noma ligijima ngesivinini esingakanani. Ngizwenza umdwebo wami lo. Ngithi lisalelo u500 meters ukuthi lifike phansi. Uyabona ukuthi sekusondela kancane ukuthi ifike i-triangle yakho le ngoba uyabona ukuthi wathi ngithembulani bamba bayavela kahle noma ngizofikela umdwebo uvele kahle njenge-triangle. Uyabona manje ubude balindawo emele ufinyelele kuyona ukhona kuleli bhelunda lakho uzama ukwehla ukufika kulo 500 meters. Wabona ukuthi uzothi kuleli khona leli ukuthi uzothi uphayi wakho over 4 njengokwaziwa nje ukuthi singakusho lokho. Uphayi wethu over 4 ngaphakathi sizikhumbuze u0.2 wethu mhlambe ukuhamba kwemizuzwana kwebhelunde lethu leli lihlayo elisalelwe ubani u500 meters ukuthi lifike ngezansi. Sifuna ukwazi ukuthi isivinini sakhona ke sokwehla kwalo leli bhelunde lingakanani noma ubude bakhona ukuze lifinyelele kanjani. Singavula isibalo sethu igqamuza leli lethu siyalazi ukuthi lama formula sifuna uD dt wethu uD t wethu ngenzansi qual times 2 0.2 hayi nje u2 umile nje divide ngerate nani nange minimum omele umini wethu lo umele lapha eceleni. Sifuna wona ke udt ezansi noDH ngenhla ukuthi ungubani ubone ususekele lapha esuvulele isikhala ukuthi sisebenzana nje nokufunana nawo ukuthi ungubani wona. Sibone ngapha ukuthi uyabona ukuthi eminingi imininingwane nje sitholile ayina ukuthi uzothi eminingi nje ayikho nje inhlobo imininingwane engako esiphiwe. T wethu wa10 H ezansi 500 lusinawo vele omamitha oselelwe yilona ibhelunde lethu ukuthi lifike ngezansi. Makunjalo kungabe kuzositholisa yini lokho esikusekele njengokuthi ikona esikudingayo nanokuthi ikona esikubhekayo. Athi ngithi ukusekela lokhu ngikususe nje kancane ufuna ukubekela ngapha ngoba ngathi isibalo sami sesihlangene kakhulu. Ngithi ukuvula isikhala kungabe ukuthi phela wasa equal usabona ngivula isikhala sokuthi ngizotimes lapha ndawo zombili ngo D ezansi ngibe nobani no dt. Uma ngiyutimes ku10 wami ke no D no dt lo ngezansi uyatimeseka na ngizophuma nento enjani uma ngitimes isibalo esinjalo. Athi ngithi seconds wami usquare ngibona ukuthi ngizophumelwa into enjani uma ngugoqa useconds wami ngufaka ngithi ngiyawuvulela u10 wami nangapha dt ezansi. Bona ukuthi okwamanje kuyawenza yini umqondo lokho esinakho.
ubani omunye singamfakanga? u-H wa-height besingakasebenzi ngawo bese ugcine laphaya kade sithini siwudivide ngo-500 wamamitha lawa sele ngezansi. Mhlawumbe kuzomela siwehlise nawo njengoba ngikwehlisile ngombala ohlukile lalo mbala ohlaza ngisekele la ukuthi mhlawumbe sobe sisebenza noma ekutholeni umphumela wethu sobe sisebenza ngawo. Ngizoba ngizokwazi ukuthi ngikuthathe ngincamathisele noma kwehlela nje la ngezansi ngifake nje umugqa omncane ukukhombisa ukuthi asiqhubekele la ngezansi naloku esinako phezulu. Akuzobonakala-ke lokhu engikubhalela. Ngcono nje ngiqamba phansi kahle ya. Divided by 4 ngoba u-0.2 wethu lo besingakawuthathi sesiyawehlisa manje times 0.2 uba omunye oshodayo equal 1/500 wamamitha. Sehle 1/500 wethu uwona lo wa-height over 500 meters. Sino dt manje noma singathi dh unenzansi no dt. dh over dt equal 500. Eceleni kwawo 500 simisa kanjani? Sesingenisa nokhosi-ke manje sibona ukuthi kuzosisiza yini nokufaka okhosi. Okwenza ukuthi kube lula phela noma kubaluleke ukuthi sifake o-10 nokhosi kwisibalo sethu yiko lokho ukuthi uyabona nje ukuthi umdubo wethu usikhiphele yona i-triangle ebelula ukuthi ivele nje kahle. Sisuka nayo lapha ku-H naku 500 meters sikwazile ukuhlanganisa sigoqa sifakeni sibe ne-triangle. Asibona ukuthi lo second siyawuthola yini na noma siyawehlisa ngala nawo 2 times 0.2 singakhohlwa so sipha bani 500 times 2 sengibhala u-times lo lojwayelekile kodwa manje kuzoba nendida uma ukuthi mhlambe sodinga u-x kwenye indawo 0.4 sipha ba 200 u-500 wethu times 0.4 esingawubekisa njengokuthini njengokuthi dh dt sithi-ke wona amamitha lawo asele noma ahamba ngamaminithi ukuthi ibhelunde lethu lifinyelele phansi kalula kanjalo.